Esifundweni sethu sanamuhla inkosi esiholele kuso engizocela okhethiwe ukuthi asifundele sona for ibenefit yalabo abafike sesifundiwe aphinda sifundele sona incwadi yakaLuka chapter 19 uzosifundela kusuka kuverse 1 akazucizelela ke kodwa manje uzophela kuverse 10 ngoba isona sifundo uNkulunkulu asifundisa ngaso namuhla. Amen. Ngiyacela ke asifundele uLuka 19 isihloko sithi uJesu ungenisa kwaZakewu. Uverse 1 uJesu wangena eJerikho wadabula khona. Kwakukhona indoda okuthiwa nguZakewu, ingumthelisi omkhulu futhi icebile. Yayifuna ukubona uJesu ukuthi ungubani, kodwa yehluleka ngenxa yesixuku sabantu ngokuba yayimfushane. Yagijimela phambili, yagibela esihlahleni somthombo ukuze imbone ngokuba wayezodlula ngalapho. uJesu esefikile kuleyo ndawo wabheka phezulu wathi kuyo, Zakewu, shesha wehle ngokuba namuhla kufanele ngingenise endlini yakho. uZakewu washesha wehla wamemukela ngokuthokoza. Kuthe lapho bekubona lokho bakhononda bonke bathi, uJesu ungenisa endlini yendoda eyisoni. Kepha uZakewu wasukuma wathi enkosini, Nkosi, ngipha abampofu ingxenye yempahla yami. Kuthi uma ngimqolile umuntu okuthile, ngikubuyisele kuye sekuphindwe kane. uJesu wathi kuye, namuhla insindiso ifikile kule ndlu. Lokhu naye uyindodana ka-Abrahamu, ngokuba indodana yomuntu ize ukuzofuna nokusindisa okulahlekileyo. Amen. sicela sikhulekele Baba uNkulunkulu olungileyo, siyakubonga Nkosi ngaleli thuba osiphe lona ukuba sihlangane nje kanje Nkosi sizodingida Nkosi indaba zakho Nkosi. Sikuzwe wena Nkosi ukhuluma Nkosi ngomntwana wakho omqokileyo namhlanje Nkosi ukuba sifundise izwi lakho eliphilileyo Nkosi. Sicela ube nathi Nkosi, sibe Nkosi nenhliziyo nendlebe Nkosi zakamoya evulekileyo Nkosi, ukulamukela Nkosi izwi lakho Nkosi, ukuze Nkosi lakhe kuthina Nkosi lisiguqule Nkosi imihla namalanga Nkosi, sigcine Nkosi sesiphila ngalo Nkosi, sibonakalisa Nkosi izithelo Nkosi zezwi lakho. Konke lokhu sicela ngoKristu Jesu oyinkosi nomsindisi manje uzonaphakade. Amen. Amen. Bazalwane, kulezi zinyanga sezithi azibe mbili manje ngingasho ngikhululeke ngithi seku2 months ophelile sifundiswa ngomehluko phakathi kombuso kanye nenkolo. Ngesikhathi lesifundo siqala kube nokungaqondi kahle ukuthi kanti bengithi ngiyakholwa nje kanti ukukholwa kungenza ngibe senkolweni. Ngesikhathi isifundo siqhubeka sibonile ezinhlizweni zabazalwane, sabona ngisho nalabo abasilalele besemakhaya, sabona uNkulunkulu eyimbula lento ukuthi uyini umbuso iyini inkolo. Abantu wababona ukuthi sebeyaqala manje bashiftela kule ndawo okumele ngabe bakuyo ngokucabanga. Osekusele ukuthi bashifte ngomoya nangenhliziyo, bashiftele kuleyo ndawo uNkulunkulu abebabizele kuyona. Sikubonile lokhu masifundiswa ukuthi umbuso okumele ngabe sikuwona unama pillars amathathu. Sibonile ukuthi umbuso kufanele ube nomhlaba, sawubona ukuthi umbuso kufanele ube nezakhamuzi, sakubona ukuthi umbuso ufanele ukuba nenkosi. Ubaba besifundisa ngakunye ukuthintile ukuthi uyini umhlaba okufanele sibe kuwo, esesazi manje ukuthi umhlaba literally umhlaba lo sikuwo. Sabona ukuthi isizwe sengobani okungukuthi ilabo abamukela inkosi uJesu basindiswa abasembusweni. Sizobona ke ngesonto elizayo sesibuka inkosi njenganalokhu uba bezoqhubeka sifundise. Siyibonile lento ukuthi kukhona konke lokhu, ikhona into oyistruggle somuntu. Umuntu uyafuna ukuba sembusweni. Kepha umuntu ngenxa yokuthi ubuswa acindezelwe isono, kunzima ukuyenza lento. Kunalokho umuntu uzikhethela izindlela yena angenza ngazo ukuthi aye ngazo kuNkulunkulu, kunale uNkulunkulu ayimisile.
Siwabonile ama-struggles omuntu ezikhombela amakhosi akhe azowabiza ngamakhosi akhe. Sambona umuntu ekhomba ama-mediums azowasebenzisa athi yiwamise enkosini. Yingenxa yesono. Kepha-ke namhlanje sizobona into ethi ukhiye munye ongenisa embusweni kaNkulunkulu, insindiso ngoKristu. Na into esiyibuka namhlanje ukuthi insindiso ngoKristu iwona khiye kuphela umuntu angena ngawo embusweni kaNkulunkulu. Ikhona ke lento yokuthi sithi sisindisiwe. Kodwa mase besibuza ukuthi sisindiswe kwini yona, ebese sithanda ukuba nenkinga. Sibusisiwe ke thina la njengoba sihleli la. Ukuthi siyayiqonda lento ukuthi sisindiswe kwini thina. Ingakho ngizocela ngoba khona umlalelo osekhaya nobuka esekhaya ngiyafuna izwe lento uyichaza ukuthi yini le esindiswe kuyona. Oyedwa ngicela sinikeze impendulo khona kuzozwa nosekhaya. Yini le njengoba sithi sisindisiwe? Sisindiswe kwini? Ngiyazibona izandla ziningana uzozikhethela nje. Yini esindiswe kuyona? Olakeni kaNkulunkulu. Olakeni kaNkulunkulu. Uthi sindiswe olakeni likaNkulunkulu. Uthini omonye niyavumelana naye? Bengibona izandla ziningana. Ukhona omunye ofuna uku-add kulokuthi sisindiswe olakeni lukaNkulunkulu? Amen. Bonke labazalwane baphendule kahle. Nalo besazophendula ngiyazi ukuthi ubezogijima kuona wonke lamagama. Uma sindisiwe, yebo sindiswe olakeni likaNkulunkulu. Ulaka likaNkulunkulu oluzayo. Ulaka likaNkulunkulu liyeza, luza ngenxa yesono njengoba senishilo mamcele ukuthi umuntu wona wangamlalela uNkulunkulu ensimini yase-Eden. Uthe umuntu uma uNkulunkulu engasamlalela, uNkulunkulu wayeshilo ukuthi ningakwenzi lokhu. Isithelo saloya muthi okwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Uma ndle khona niyofa nokufa. Genesis 2:17. Umuntu wakwenza lokho. Kepha umuntu angafa, uNkulunkulu ecebile ngomusa wakhe wamhlenga umuntu. Uqala kwafanele afe on the spot kwa-Adam no-Eva. uNkulunkulu ecebile ngomusa wakhe namhlanje sasingeke sibe khona uNkulunkulu wayembulele u-Adam on the spot. Mina nawe ngabasikho. uNkulunkulu kecebile uthi isono uma umuntu uthelise uNkulunkulu ngesono akukho ukusihlambulula ngaphandle kwegazi. Kufanele ukuthi kube khona ofayo ebese behlandulula leso sono wasinikela indodana yakhe. Uthi uNkulunkulu namuhla uma sifunda uRomans 1 uverse 18 kakhulukazi uthi intukuthelo yakhe yambuliwe ivele ezulwini. Kukho konke ungamesabi uNkulunkulu nokungalungi kwabantu abathiya iqiniso lakhe ngokungalungi kwabo. Usho kanjani?
Now lentukuthelo kaNkuluNkulu asikakayiboni, sizoyibona ngamhla wokwahlulelwa. Abantu bengasakwazi ukuba sebukhoneni bukaNkuluNkulu sebesesihogweni bekhala bethi impela unguNkulunkulu nalo Jesu awumlethile wayezosikhulula kepha thina sangamvuma, ingakho sisho esihogweni kusifanele ukusha khona. Omunye umuntu uyakangayilaleli lento, buningi ubufakazi ezwini likaNkuluNkulu obukhombisayo ukuthi uNkulunkulu akamfuni umuntu ongamlaleli, futhi uyakujezisa ungalalelwa, uyakujaja bese yakujezisa. Unezibonelo eziningi athi sabani ngoba kunalentukuthelo enginayo ngesono ezokwehlela bonke abantu abangamvuma uJesu abe inkosi nomsindisi, abazohlulelwa njengalaba engenze ngabo isibonelo. Ngicela sisibuke isibonelo sikaNkuluNkulu asenzile ukuthi thina namhlanje sifunde kusona. Ngiyacela bhuti ungivelele u2 Peter chapter 2. Umfunde ngokunderstanda u2 Peter chapter 2 uqala kuverse 4 uyophela kuverse 9. Okay, u2 Peter chapter 2 uverse 4 verse 9. Uma ngempela uNkulunkulu engazange eziyeke izono ezingolise xolisa kancane. Uma ngempela uNkulunkulu engazange eziyeke izingelosi ezona kodwa wazilahla kwalasha emigodini yesigayegaye sobumnyama, ziboshwe ngamaketango ukuze zigcinwe lapho futhi zilethwe ekwahlulelweni. Engawuyekanga nomhlaba wasemandulo kodwa walondoloza. Cela ungangisiza la bazalwane. Okay. Nezwe lamandulo engaliyekanga kodwa wamlondoloza uNowa umshumayeli wokulunga engowesishiyagalombili mhla eletha uzamcolo ezweni elingamesabi uNkulunkulu. Nemizi yaseSodoma neGomora wayahlulela, wayichitha ngokuyiphendula umlotha, eyenza ibe yisiboniso kubo abangamesabi kuyo abangayikumesaba uNkulunkulu. Nolothi olungileyo ehlushwa ngokuhamba ngamanyala kwabangenamthetho wamhlangulisa. Ngokubona nangokuzwa lona olungileyo ehlala phakathi kwabo wazwiswa ubuhlungu umphefumulo wakhe olungileyo imihla ngemihla ngenxa yezenzo ezingenamthetho. Inkosi iyakwazi ukuhlangulisa ekuhlangulweni. Inkosi iyakwazi ukuhlangulisa ekulungweni abamesabayo uNkulunkulu, kepha abangalungile iyabagcinela usuku lokwahlulelwa bajeziswe. Amen. Asiyisummarize lento kanje. Le isibonelo kuthina uma sikhuluma ngesono. Uthi uNkulunkulu ngendlela angasifuni ngayo isono, izingilosi ezonayo ezingamlalelanga wazithatha wasiphonsa kwalasha.
abangamlalelanga uNkulunkulu bahlubuka kuye bonke baqothulwa isichotho ngosuku likaNoah kwasinda umndeni kaNoah abawu8 kuphela ngoba yibona babelungile. Abesethi iGomora isibonelo sokungamlaleli uNkulunkulu nento ayenzayo uNkulunkulu uma abantu bengamlaleli nendlela athula ngayo ulaka lwakhe kuko konke ukungalaleli. Namhlanje iGomora sibona wonke amazwe namadolobha uma eshiwe ezwini likaNkulunkulu siyakwazi ukwakhomba namuhla. Kepha iGomora siyazi ukuthi yayikuphi ngoba uNkulunkulu wayishabalalisa completely. Ayikho kwi-world map. Uthi isibonelo lesi sokuthi mina uNkulunkulu ngiyashabalalisa isitha esimelene nami ngenxa yesono. Bonke abangamamukela uJesu bazophelela esihogweni. Bonke abangamamukela abeyinkosi nomsindisi bayophelela esihogweni ababakhona ebukhoneni bukaNkulunkulu. Abesethi kuverse 9 kodwa abalungileyo ngiyakwazi ukubalondolozela usuku oluhle kanjalo nalaba babi enibabona bekhona phakathi kwethu ngibalondile kepha ngibalondele usuku lokwahlulelwa la ngizobaphosa khona emlilweni njengeGomora. Now lento bazalwane siyindlalela ukuze sikhumbule into inye ukuthi uyakwazi ukusinda kuloko njenganalokho asindisa uLothi njenganalokho asindisa uNoah nomndeni wakhe ungasinda kulokhu uma lezi izifundiso ebezifundiswa lazisho utho enhlizweni nasemoyeni wakho. Sizobona lezi zinto ezintathu kule ncwadi efundiwe namhlanje. Sizobona ukuthi umuntu une-responsibility, unesibopho sokufuna ukuthi ngingabenza kanjani ubudlelwane nenkosi uJesu ukuze ngisinde nami kulolu laka. 1. 2. Sizobona into yokuthi uma inkosi uJesu seyifikile yakhuluma nawe njengoba sibonile ikhuluma for the last 2 months kufanele uthathe isinqumo ngesinqumo sakho usithathe ngokusheshsha. Sizobona lento yokuthi uma uthatha lesinqumo usithatha ngokusheshsha ungenzi njengabanye abathi singena nayo imithwalo yezono. Awungeni umthwalo wezono embusweni kaKristu, zivume uphenduke bese ungena embusweni kaKristu. Nazi into ezintathu esizozibona kulama verse awu1 kuya ku4 yiwona siwaqala. Iverse lokuqala lithi uJesu uma ekhuluma asikho isiqiniseko kumina nawe sokuthi njengoba ekhuluma nakusasa ngizophinde ngimuzwe ekhuluma. Uma ethi angiphenduke namuhla ngoba hleze ngingabi nalo ikusasa lokuphinde ngiphenduke. Uma ekhuluma uJesu uyadlula ngakho mina ngithathe isinqumo manje ngesikhathi esakhuluma. Buka ukuthi uverse 1 uthini? Uthi uJesu wangena eJericho wadabula kulo. Lithi elesizulu elesingisi igama lithi he was passing through Jericho. Lento yokuthi wayedlule eJericho ithi owambona uJesu wambona kwakufanele athathe iopportunity ngaleso sikhathi ngoba mhlambe makwenzeka uJesu ebuya eJericho lo muntu wayezobe ngasekho uJesu wayengenzeka angabuyi ngendlela yaseJericho. Uma elahle ithuba lokumlalela amamukele manje ngase kwenzeka angabe sabanayo second chance. Ithi lento uma umuzwe ekhuluma there are no guarantees ukuthi uzophinda umuzwe. Do something and do something now. Iverse lesibili lithi uma edlula eJericho udlula eJericho bese lithi bese tu verse 2 khona eGalile kwakhona indoda ekuthiwa uZakewu eyayingumthelisi omkhulu futhi icebile. Now thina sikuthatha kalula nje lokhu kokuthi uZakewu wayumthelisi futhi wayecebile. Lento ithi ungayibukeli phansi lento kaZakewu ithi uZakewu wayengena nje umthelisi. He was a big man. No, he was a big man. He was rich. Asithi hayi ngokwesono ngokuceba asithi he was mutsipi of the time ngoba wayenemali. Asikhulumi ngesona in the media ingangizwa abasikhulumi ngesona sisho ukuthi uyisono umtsipi.
senze isibonelo. So bebethi mabembuka babona ingcebo kuye. Bebethi uma bembuka babuke onakho konke. Futhi bebengagcini lokho bebona yabona lento yokuthi uyi-chief tax collector ithi baningi abanye abama tax collectors ababengaphansi kwakhe. So wayengasiye nombani yesizwe izwi kaNkulunkulu lithi wayemfishane physically wayengemude but wayemkhulu ngokwemali nangokumsebenzi awenzayo. Kepha wayesitha sawo wonke umuntu ongumJuda ngoba wayesebenzela umbuso wamaRoma. bengamfunisisi ngesizathu sokuthi usebenzele umbuso wamaRoma. Athi esebenzela umbuso wamaRoma aphinde asebenzise le blank check ababeyinikezwa umbuso wamaRoma ukuthi umbuso bewuthi qoqana intela, sifuna intela wonke umuntu akhokha u10%. Nina ke nizoziholela ngokuthi ni-ede kulo 10% esiwufunayo. Ninga-eda noma imalini ngaphezulu kwalo 10%. Ilapho ke kade beba izimbungulu khona kubantu. Now isona sizathu esenza ukuthi bangamfuni kakhulu ngoba bebalimaza abantu, bebacindezela, beqoqa intela ngokungenabo ubulungiswa. Bebengamfuni uZakewu. Nabaningi abama tax collectors. So lento kaZakewu ithathe serious, ithi uJesu udlula eJericho. iJericho ibusendleleni mawuya eJerusalem. Wonke umuntu eJerusalem ubedlula athengela, edlulela enze ibhizinisi la. So kuZakewu iJericho hive of business. Yilapho abenza khona imali yakhe ngempela khona. But nayi into emxakayo uZakewu ukuthi kunalo Jesu odlula la. Uma edlula la kune commotion uma edlula lo. Usayizwile futhi ngalo Jesu. Lo Jesu by the way, yilo Jesu owathi Zakewu shesha ungilandela. uZakewu washiya yonke Mateyu wathi Mateyu shesha ungilandela. uMateyu washiya yonke into wamlandela uJesu. uMateyu waye tax collector. Lo Jesu uye owabiza uLevi. uLevi waye tax collector, wathi Levi ngilandele yamukela izwi. uLevi washiya yonke into walandela lo Jesu. Now who in right mind ongengehlupheke ngalo Jesu odlula la osengithathela izisebenzi eziningi kangaka? We understand lento. Usethathe ama-tax collectors amaningi, mhlamba amanye bekade reporta kuye. Kodwa into emxakayo ukuthi laba bantu mase behambile balandela lo Jesu, ababuyi futhi abakhombisa ukuhlupheka ngokuthi siye kuwa ama-tax collectors. Babukeka baneme kulo Jesu. What is this thing ngalo Jesu? Ukuthi umuntu angashiya ingcebe engaka alandele lo muntu okuthi uhambe shumayela idolobha nedolobha, akuzwakala ukuthi uyabaholela. What is it about lo ngalo Jesu lo? Usethi ke ake ngiphume ngiyombona. Uverse 2 ke uthi kwakhona lo Zakewu ungumthelisi futhi ucebile. Sesiyakubona ukuthi cishe lokuceba kwakhe okukhulu kuvela la ekutheni uya-eda ngokuthanda kwakhe. Buku verse 3. Usho lento esiyishoyo ukuthi wayefuna ukubona ukuthi okay, ubani uJesu? Kahle kahle ithini into ngaye? Ibhizinisi liyalimala ngalo Jesu. Uverse 3 awuvezi ukuthi wayefuna ukwenza ubudlelwane noJesu. He was just checking him out. Ubani lo Jesu? Kodwa uma ngabe ufunda uchapter 5 kuyona lencwadi ozongifundela kuyona, mhlamba angizifundela ngoba kuseduze kimi. Mawufunda uchapter 5 uyabona ukuthi yini le kahle kahle emkhathazayo ngalo Jesu. Buka ku chapter 5 uverse 29 wakhona. Uverse 29 uthi uLevi wamenzela uJesu idili elikhulu endlini yakhe. Kwakukhona isicuku sabathelisi esikhulu nabanye ababehleli nabo esidlweni. Uverse 34 uthi ke kepha uJesu wathi kubo, ikhetho ningalenza yini lizile nxa umyeni ekhona. Now buku verse 30. Uverse 30 uthi abaFarisi nezazimthetho bakhononda kubafundi bakhe bathi
yini ukuba nidle niphuze nabathelisi nezoni na? Like bayaziwa ukuthi bayizoni, kepha lo Jesu uyahamba ahlale noLevi, kepha this Levi ugcine ese umfundi kaJesu ngokuphelele. Buka ku chapter 7 bayona le ncwadi verse 29 bakhona. Uma ufunda verse 29 uthi abantu bonke yebo nabathelisi sebekuzwile lokho bavuma ukuthi uNkulunkulu ulungile, babhabhadiswa ngombhabhadiso kaJohane esefundisile uJesu, bambona ukuthi yazi ukuthini uNkulunkulu ulungile, unguNkulunkulu okufanele ukuthi angakholwa. Bamshiya abathelisi. Now ungubani lo Jesu? Buku verse 34 kuyena chapter 7. Verse 34 uthi indodana yomuntu ifike yadla yaphuza, kepha nithi bhekani lo muntu oyisimizi nenkoloje, umngani wabathelisi nezoni. Now this thing ithi bekucacile ukuthi lo Jesu uyathanda ukudlalela ngasezonini, lo Jesu uyathanda ukudlalela ngakubathelisi, okusho ukuthi kusazohamba inqwaba ngalo Jesu. Ngifisa ukumbona ukuthi ungubani. Kumina nawe sizothi mhlambe uZake wayefuna ukwenza ubuhlobo noJesu ukuze mhlambe ibhizinisi lakhe lisinde, noma ufuna ukwenza ubuhlobo noJesu ukuze abalwe nabantu abasezingeni eliphakeme, ngoba sengathi uphakeme uyalandelwa abantu abaningi. Asikwazi, kepha akuveli ukuthi wayefuna ukwenza nayo noma ikuphi kwaloko, lithi nje wayefuna ukumbona ukuthi ngubani. But nayi indaba enkulu ithi ngendlela ababemzonda ngayo. Mawufunda lo verse 3, ngendlela ababemzonda ngayo abantu, uye ukumbona lo Jesu. Mhlamba simfunde lo verse 3, akakwazi ukumbona. Uma ufunda verse 3 uthi le ndoda yayifuna ukumbona uJesu ukuthi ungubani, 1, kodwa yehluleka ngenxa yesixuku sabantu ngokuba yayimfishane. Now ungayithathi, ngiyazi ukuthi siyethanda ukusho something ufishane bukaZakewu, but buka lesixuku namhlanje. Uma angikwazi ukuba mfishane uma ngabe sinabanye abalingana nabami, kodwa umuntu othanda ukuba mfishane angayizwa kangcono lento. Uma usendaweni la ufuna ukuthatha khona isithombe, kuthatha isithombe, nami ngikhona ngimfishane, kuthatha isithombe nami ngikhona ngimfishane, bathina abantu abade abakhona la, bathi bangaphambili khona uzovela kahle, angithi? Amen. Uma bengibona ukuthi angiboni kahle, ngisithekile ngasemuva, benze njani abantu? Bangivulela isikhala ukuze ngiye ngaphambili ngikwazi ukubona, ngithi bazalwane? Amen. But buka lesi sixuku la, asingeni yonke leyo nto, asinandaba noZakewu. Uyena okufanele lenze something ukuze akwazi ukubona lo Jesu afuna ukumbona. Bayamazi omunye wabo, abanandaba ukuthi uyabona noma akabonini, because he's resented, akafuneki lemphakathini. Understand lento bazalwane? Amen. Bamazi kahle, baphila naye. Impeleni uma engagcina ngokungamboni lo Jesu, all the better kubona because abamfuni. Sinjalo nathi bazalwane, siyasazi sona. Siyasazi sona. Futhi asisifuni phakathi kwethu. Futhi asisifuni sona phakathi kwethu size sidlula uNkulunkulu noJesu. Kungathi uJesu noNkulunkulu abekho fengo abafuna lesisoni. Amen. Sinjalo. But buku verse 4. Buku verse 4. Isoni sisenkingeni, siyafuna ukumbona lo Jesu. Abakwabo bayamvalela. Buku verse 4 ukuthi uthini? Verse 4 ukuthi uthema ibona ukuthi bayampintsha, abafuna mbone lo Jesu. Wabona ukuthi sisela basela ngaye lo Jesu. Ukuze ngikwazi ukumbona, angigijime phambili ngoba vele uyale. Ngiyofika ngigibele emthini, bayothi befika khona, bazofika sengikwi-position e-right ukuthi ngingamboni. Verse 4 uthi yagijima phambili le ndoda yagibela esihlahleni somthombe ukuze imbone ngokuba wayeza kudlula ngalapho. Now eze umuntu kaNkulunkulu bangcwele,
eze umuntu kaNkuluNkulu azame ngayo yonke indlela okunibonisa okusibonisa ukuthi uyamfuna lo Jesu, aziveze ngayo yonke indlela, uzama ngayo yonke indlela, ngiyafisa ukufana nani, simvalele, Nkosi. simvalele. Yabona le ndoda bengesiye indoda nje, indoda ebeyi-government official le, beyisikhulu lapho uqoqa intela kusho ukuthi bekuyingxenye kahulumeni, i-government official. Ithi le ndoda bekungathi ngalesikhathi athi mehamba abhekise ikhanda phezulu, ahambe kancane ukuze kubonakala ukuthi kuhamba i-government official. Angithi zinjalo iziphathimandla. Bekumuntu onjalo, but ngendlela amfuna ngayo uJesu akabanga nandaba kuntazi ibhantshi efuna ukuyogibela esihlahleni njengengane ukuze abone uJesu. Hey, njengengane wathi anginandaba noma bayangihleka noma bathini ukuze abone nje lo Jesu odlulayo. Now bazalwane, asingayibukeli kude lento, asingayibukeki kude lento. Uma le ndoda yakhetha ukwehla isithunzi ngalendlela ukuthi igijimise okwengane, ibivele imfishane, iyogibela esihlahleni ukuze ibone uJesu njengengane. Ingane ezijwayele ukwenza kanjalo, yangabi nandaba ukuthi abantu bathini, kodwa yathi ifuna ukumbona. Kungani thina sesihlale 2 months sifundiswa ngokuthi asiphume enkolweni, asingene embusweni kaKristu, asirepente, sishintshe completely, simfune uJesu, senze nezimiso zakhe? Hayi, kunalokho silalela izifundo, simnandi lesi sifundo, but sihleli kwiposition efanayo. Inkolo yami ngisayibambile, bengingekho last week. Uthi obefundisa last week ngendlela esingamlaleli ngayo, uthi noma kufanele size enkonzweni, hayi liyana namhlanje angiye enkonzweni ngoba liyana, ngiyaya nje koshumayela ngoba phela kufanele, kodwa akuvumi kahle. Noma ngikhona la phambi kwenu niyangibona nokungibona ukuthi ngathi ngidonsiwe ukuthi ngizokhuluma, angifuni. Kunomuntu omlambele ngalendlela ukuthi no matter what, noma ngingahlekwa ngoba uyadlula ngizoyibamba. We have had 2 months, 2 full months kufundiswa ngalesi sifundiso. What have you done? Usuke wagijima phambili wathi ngiyamfuna lo Jesu, ngiyamfuna lo Jesu oyinkosi yombuso. Uma ukulalela lezi zifundiso kwethu bangcwele, kuzilalela ngoba zimnandi, kungekhona ukuthi sifuna ukuguqula imiqondo nenhliziyo zethu zihambisane nentando yombuso kaKristu esifundiswa ngayo. Siwes kunalo Zakewu, ngoba yena uthe uma ngabe sembonile uJesu, wabona akusiyo lo Jesu ebengicabanga ukuthi ngifisa ukumbona, omunye lo. Thina simbone for 2 months, kepha kuyafana ngathi akwenzeka ngalutho. Nkosi. Ithi lento uma kade kunjalo, now decide. Empeleni ukudecide kusho ukuthi udecide ukuthi ngiyaguqula ukucabanga kwami, ngiyayiguqula ingqondo yami, ngiyamamukela lo Jesu abe inkosi nomsindisi empilweni yami. Nginquma ukuthi angenzi lutho. Ngesikhathi unquma ukuthi awenzi lutho, you have chosen already ukuthi ngihleli kahle kuSathane, anginankinga. Kuzoba yikuphi? 2 months, 2 full months. Nasi sifunda ngoZakewu ukuthi uma egijima esihlahleni bonke bayamhleka, ukuthi uma ngabe behleba ngaye uZakewu akanankinga nalokho,
lokho kumsindise ukuthi ahlale enkolweni yeJudaism aze afe ethi ngibamba into eyona kanti ubamba amanga. Kumsizile ukuthi athi angimane ngitaza ibhantshi ngiyogibela esihlahleni. Kumsizile ukuthi angaqhubeki nokuphusha labantu angiyofuna iposition engizothola kuyona uJesu ngoba ngasigcineni wamthola uJesu bathola nabazali. Hallelujah. Bekuzokusiza ukuthi ngoba ngaphakathi wena uyazizwa ukuthi mina ngisenkolweni angikho embusweni kaKristu, bekuzokusiza ukuthi silently la uhleli khona take a decision now, because uJesu njengoba idlule eJericho is passing. Maybe tomorrow uzobungasekho Hey Nkosi. ungasithathanga lesi sinqumo. Uverse 5 kuya ku6 usifundisa lento yokuthi okuyisihloko sesibili ukuthi uJesu uma sekwenzekile waba ne-encounter nawe. Uma sekwenzekile uJesu waba ne-encounter nawe, sewugijimile wagibela esihlahleni wambona, ulindele ukuthi uthathe isinqumo futhi leso sinqumo sakho usithathe ngokusheshsha. Like akafuni ukuthi lokhu delay uthi ngisazocabanga, ufuna usithathe ngokusheshsha isinqumo. Angazi ukuthi ke thina sisithathile lesi sinqumo. Buka ukuthi uverse 5 uthini. Uthi uJesu esefikile kuleyo ndawo kwakukhona kuZakewu. Wabheka phezulu wathi kuye uZakewu, Zakewu, shesha. Shesha wehle. Ngokuba namuhla kufanele ngingenise endlini yakho. Uverse 5 usho kanjalo. Buka uverse 6. Uverse 6 uthi uZakewu washesha wehla wamamukela ngokuthokoza. Now lento ungayithatha kancane. Lalela, uJesu noZakewu abakaze babonane. Bayaqala ukuhlangana la. uJesu uma sikhuluma ngokobuntu akamazi uZakewu. uZakewu ufuna ukumbona uJesu ngoba akamazi uJesu. Kodwa uJesu uma efika kuleyo ndawo uyabheka uthi Zakewu ehla. Abesethi ungagcini nje ngokwehla Zakewu, shesha. Yabona uverse 6 ukuthi uthini? Zakewu yehla kodwa shesha. Abesethi ngokuba namuhla kufanele ngingenise endlini yakho. Lalela ithi okusho ukuthi uJesu ngempela akusiye nje lo akade uZakewu abefuna ukumbona. Yena ubefuna ukubona uJesu indodana kaMaria noJosefa baseNazaretha. Amen. Uma esefika seba ne-encounter naye uyabona ukuthi akusiye uJesu lo indodana kaJosefa noMaria. He is more than that. Uma ethi yehlika shesha, it's like a king is talking and commanding engiyalo ukuthi angehle futhi angisheshe. And wenza exactly that. Awiqondi lento. Ithi uJesu encwadini kaJohn uchapter 10 uverse 3. Ngicela ukufundela wona. Uthi uJesu mhlawumbe uqale verse 2 uthi kepha ongena ngesango ungumelusi wezimvu. Uyayibona leyo nto le qala kuverse 2. Abesethi uverse 3 umlindisango uyamvulela lowo malusi nezimvu ziyalizwa iphimbo lakhe ezakhe izimvu uzibiza ngamagama bese eziholela ngaphandle. Uverse 3 ithi uJesu ongumalusi omuhle ubiza uZakewu ngegama aqalayo ukumbona bakaze babonana before. Uma uZakewu elizwa iphimbo likaJesu lithi yehlika shesha ngoba uyamazi lo malusi wehlika same time futhi washesha. Uverse 4. Uverse 4 uthi uma esezikhiphile zonke ezakhe
uhamba phambi kwazo izimvu zimlandele ngokuba ziyalazi iphimbo lakhe. Lalela, uZake uphume eyofuna ukubona uJesu. Uthe mafika lapha wafika wabona umalusi. Umalusi wathi, Zake, come to me my sheep. And imvu yathi, nangu umalusi wami engimaziyo. Yamlandela, yehla ngokusheshsha yamlandela. Lalela, mhlambe naleli gama elithi Zake. Yabo leli gama elithi Zake bazalwane. Igama elithi the righteous one. The pure. Ongenazici. Unesono udla izimali zabantu uyabacindezela ngentela. Kephi igama lakhe lithi urighteous akanasici. Umalusi uyamazi ukuthi this is my righteous one, lo wahlulelwe yizwe ngobubi besono, nalo izwe elinaso leso sono. This is my righteous one, engizohlala naso, engizongena endlini yaso. Amen. Hallelujah. Wangena wayohlala naye. If ubuyingabaza lento sihlobo sami ukuthi mina ngingasindiswa yini, if ubuyingabaza lento yokuthi mina ngingaba inobudlelwane noJesu, ithi lento is been calling for you for the last 2 months, and come to my kingdom, and this isiqiniseko ukuthi uyayithatha decision uthi shesha yehlika ngokusheshsha esonweni, phuma now kwi-stronghold yesono, phuma manje uze kuye. Amen. For the last 2 months yehlika futhi yehlika ngokusheshsha, ungasichithi isikhathi. Amen. Ungasichithi, uma usichithi isikhathi, remember he is passing. Kungenzeka ngabuyi kusasa or uzobuya la kusasa kodwa ngasekho. Now lento yokuthi uthi uJesu, lalela mufunda lo verse 5. Uthi uJesu, Zake ushesha wehle. Uyashesha uZake uyehla. Uthi ngokuba namuhla kufanele ngingenise endlini yakho. Yabona usually umuntu omeme visitor ngithi bazalwane, ngicabanga umeme ama visitor ngomhla kabani. Thina simeme ama visitor ngithi abese ya respond, sithi RSVP yangithi. Abese ya respond ama visitor yeza. Kepha buka la leli visitor kulona leli limenywayo. I-visitor elizimema lona ngoba anilikhethanga lona kodwa yilona elikhethe nina. Angazi ayanizwa lento bazalwane ukuthi uJesu yaningikhethanga nina kepha yimina enginikhethile. So lo muntu okhuluma la akusiye umuntu onombani. It's a king inviting himself into your house. The king is saying, my subjects, I'm coming to your house tonight. I'm going to have dinner with you. Hey. Ungubani ukuthi ungathi no? Uma inkosi ithi ngize endlini yakho, ngizoba nedina nawe. Amen. Hey? Ayazi ngifisa singathi ngabuya izwa lento kulesi sifundo bekade sifundiswa sona. Ithi for the last 2 months, the king is begging you, I want to come to your house and have dinner with you. Hayi wena uthi yazi khuluma kamnandi lenkosi engathi ngaloku iphinda nje lento. Ngipumnandi ukuzwa izwi layo. Kodwa ukuthi ngenze something ngayo, no. Ngifuna ukuzwa izwi layo, kumnandi izwi. Hey, akukho ukudelela inkosi okudlula lokho. Ngoba yena uyinkosi, uyena odecidayo, uyena okhuluma nesakhamuzi sakhe. Uma isakhamuzi singayilaleli inkosi bazalwane kwenziwa njani? Siyazazi lezi zinto. Uma isakhamuzi singayilaleli inkosi senziwa njani? Siyadingiswa nokudingiswa. Angithi? Yeah. Inkosi uthe ezake umeza ukuthi inkosi wants to come to my house. Akazange acabange nakaningi. Uyazi ngathi ngiyambona uZakewu esemthini. Ethi kodwa mina bani inkosi? Hey Nkosi. Mina engivalelwe izihlwele zabakwethu. Ngaze ngagijima ngayogibela emthini zingivalele. Uma inkosi seyingibizile, ngibona izihlwele zivuleka zinginika ipassage lokudlula. Amen. Ngibona izihlwele zingibuka ngenhlonipho ngoba ngibizwe inkosi.
ngibona izihlwele bengizilandela ngemuva ngiphenya ngifuna ukuyobona inkosi zingasekho phambi kwami sengihamba side by side nenkosi zingilandela ngemuva. Jesus. Hallelujah. Mina bani usake usho kanjalo? Why? Because ulalelile. Ithema ithi inkosi yehla shesha wenza kanjalo. Side by side nenkosi bahamba bangena bayongena endlini kaZakewu. Mhlamba sibiyele kule ndaba yemvu nomalusi nezwi. Wena ungumlindisango. Lo athi umalusi uma efika la mhlamba asiyiunderstand le nto bazalwane. Isibaya lesi bekuba nabalindisango ngapha kuphinde kube nomlindisango kuleli sango eliphuma ngapha. Kukhona abavugade nje ukuthi bazovula isango uma kungena umalusi. Uma efika umalusi uzobiza izimvu zakhe. Lezi zimvu zizolizwa izwi ebese ziyaphuma ziyamlandela. Zikhona nezinye ezikhona la esibayeni ezingezuphuma ngoba lo malusi omemezayo kuleli sango akuyena owazo. Zizosala okungesizo ezalwa malusi ngoba leya voice akuyona kamalusi wazo. Zizothi uma sezizwa ivoice kamalusi wazo oqhamuka kuleli sango kuvule lo yamlindisango ebese ziyahamba lezi ezisele ziyamlandela. Amen. You understand le nto? You understand le nto mzalwane? Ithi lento for 2 months the king is calling ithi hlehla shesha yehla ngoba ngifuna ukungena kuwe. Ungumlindisango wenhliziyo yakho. Inkosi ifuna ukungena enhlizweni yakho ukuze ibize imvu yayo eyisoul yakho ibizele kuye. Amen. Awuyizwa lento. Walivula isango umlindisango. Wangena umalusi omuhle wayibiza imvu enguthi ungiZakewu uthe mayizwa umoya kaZakewu wavuma what that's me wayilandela inkosi. Now the question is lesisibaya sakho kanti kunanhloboni yemvu engalizwa izwi lenkosi ememezayo for the last 2 months. For the last 2 months maybe awusiyo imvu yalomalusi omemezayo. Yebo nawe uyimvu kodwa uyimvu yomunye umalusi oyisela igama lakho Sathane. Really 2 months woza embusweni ngena embusweni. Hey sasamnandi lesifundo engathi ngaphinda na next week ngiyosilalela. He is passing responder and responder manje. Uverse 6 uthi uZakewu washesha wehla wamamukela uJesu wamamekela ngokuthokoza. Yazi lento mayithi wamamukela uJesu wamukela ngokuthokoza. Ikhona enye indoda uma uya ngale ku chapter 18 iyamamukela ngokuthokoza. Kwaxatshanwa ngamhla ethu uJesu dayisa konke onako unikelela abampofu kuthiwa yahamba ibheke phansi yathi ngeke ngoba mina ngicebe kakhulu. Lo umamukela uverse 6 uthi wamamukela ngokuthokoza futhi wakwenza lokho ngokusheshsha. Mhlambe mina nawe singacabanga ukuthi ingoba wayesebona ukuthi naloko ibhizinisi lami selizoblosoma manje sengiconnected, like I'm really connected manje with top dog ye-government igama layo nguJesu ibhizinisi lami lizohamba. Ngibabonile uMateyu bengena phakathi ngababona uLevi bengena phakathi nami ibhizinisi lami lizosuka. Thina mhlambe besizocabanga kanjalo. Hey kodwa buku uverse 8 ukuthi uthini? Uverse 8 kuya ku10 babuka ukuthi bathini. Uverse 8 wala uthi kepha uZakewu wasukuma wathi lalela sebefikile. Emva kokuthi uverse 7 bathe
hayi lo Jesu ungena endlini yesoni adle naso. Hayi kepha vuka kuverse 8 athi uZakewu wathi enkosini, Nkosi, ngipha abampofu ingxenye yempahla yami. Kuthi uma ngimqolile umuntu besethi ngokuba indodana yomuntu ize ukuzofuna nokusindisa abalahlekileyo. Ngizongixolela isikhathi angisiboni, isikhathi siyasishaya kancane, kepha ngiyacela ukuyiqedela libazalwane noma ubune appointment akuyilinde kancane le. Akuyilinde kancane la. Yabona uma ufunda uverse 8, uverse 8 usikhombisa ukuthi uZakewu uthe uma esebonile ukuthi akusiyo uJesu waseNazaretha lo indodana kaJosefa noMaria. He is more than that. Wathi angikwazi ukulidedela leli thuba lidlule. Lalela buka ukuthi mekhuluma uthini. Uqala vula umlomo wakhe athi Nkosi. Yes. Ubeyofuna uJesu wahlangana nenkosi. Ubeyofuna uJesu wafika wazibona ukuthi uyimvela hlekile. Ubeyofuna ukubona uJesu wafike wezwa izwi elimbizayo uma eqala wathi Nkosi. Leli gama elithi Nkosi lithi wena ophezulu kwakho konke. Wena konke okukhothamayo phansi kwakho. Wena onguNkulunkulu wawo uNkulunkulu. Usho obekade eyobona uJesu. Hallelujah. Uma evula umlomo wathi wena uNkulunkulu ophezulu konke. Mina engikhothamayo phambi kwakho. Mina soni bheka Nkosi ukuthi ngenzani. Ngipha abampofu ingxenye yempahla yami. Ithi from now on Nkosi angizukwenza njengeyangirula erich lesibone ku chapter 18. From now on akekho umuntu ozohlupheka ngikhona ngipheze kangaka. From now on angisezuba ugombela kwesakhe ngoba ngihlangane naye. Amen. For 2 months, for two full months, uhlangane nobani? Wenzani? Have you taken any decision yokushiya inkolo ungene embusweni? Have you taken any decision yokushiya izwe ube indodana kaNkulunkulu ngoJesu? Thank you, Lord. Uma ivula uthi Nkosi ngipha abampofu, kusukela manje abampofu bazodla kimi. Uthi ngiyasivuma nalesi sono baba. Nasi isono engisivumayo Nkosi. Mina ukhona engibaqolile. Bengibaqola abantu. Kepha kusukela namuhla uma engimqolile umuntu okuthile ngizokubuyisela kuye futhi ngizokubuyisela sekuphindwe kanye. Jesus. Hallelujah. Now, Amen. this is serious. You've had 2 full months listening to these teachings. You have the opportunity yokuphenduka inkosi seyibizile. And asizwa mayibiza, asizwa thina abanye, izwa uwe kuphela. Hallelujah. Thatha isinqumo enhlizweni yakho manje. Thatha isinqumo uphenduke and never look back. Usho uthi inkosi from now on indlela zami ziyashintsha. Angisezuba ilobe kade nginguye. From now on ngiyakuvuma, vuma izono zakhe, lo uvuma isono sakho ukuthi bengiqola abantu. Na uvume zakhe izono bese wamukela lo Jesu abe inkosi nomsindisi njengoZakewu. Bazalwane akusiwo umdlalo lezi izifundo bengizizwe. Izifundo ezithi do something and izenze ngokusheshsha. Hallelujah. Maybe tomorrow uzobungasekho. Hey, Nkosi. Noma inkosi ayizubuya ibuyele la. And uyolukhumbula leli thuba. Uyabona uma inkosi seyisebenzile kuwe awunandaba. Awunandaba ukuthi uluzani. Kodwa uma uyiphika nakho konke okwakho.
uthi anginakulahlekelwa into engiyithanda kangaka ngenxa yalo Jesu. Ngizobambelela kule nto engiyithanda. Noma ingihlukanisa noJesu noma ingihlukanisi noJesu anginandaba ngiyabambelela kuye. Ufana ne-rich young ruler lengale ku chapter 18 eyathi makufanele ikhiphe intoza yathi anginakulahlekelwa mina ngamane ngihlukane noJesu. Kepha wena uma umuzwa ukuthi inkosi hey shiya lezi zinto noma ubuconsulta privately abanye omoya shiya ngoba bakwehlukanisa noJesu. From now on wena inkosi kuwe wedwa akekho omunye ngizothobela wena kuphela. Yazi mase kwenze njalo uthi engikuxolile ngizokuphinda sekuphindwe ka4. Umthetho bewuthi ngalesikhathi uma uthi uphinde kabili lokho ngendlela abona ubuhle bokwazana noJesu kuyingebo ngayo uthi anginandaba na 130 na 240 mina ngizophinda ka4 kulokhu enginakho uma sengihlawula laba bantu. Empeleni lento ithi ubezogcina efana exactly naleya rich young ruler ka chapter 18 ubezosale engasenalutho uthi anginandaba, he is much more a treasure than nalento engiyiphethe lo ngimtholile. 2 months, are you willing to let go? Are you willing to let go lento ekuhlukanisa noJesu? Are you willing to let go lento esiphenduka isithixo ukuthi makuthiwa sondela kuJesu kade efundisa ngayo baba ngesonto edlulile uthi ngikhetha yona kunoJesu? Let go sihlobo sami. You might not have another chance. You might not have another chance. This is it. Inkosi ifuna uphendule manje. Asiphethe bazalwane. Asiphethe bazalwane. Lento ithi uthi uJesu uyabona lo ubazi ukuthi uzalo luka-Abraham. But lento abeyazi ukuthi uzalo luka-Abraham nani enazi ukuthi neyulo uzalo luka-Abraham njengoba nazi kanjalo nihleli kule nkolo yenu ngoba nazi ukuthi uzalo luka-Abraham nazi ukuthi lokuba uzalo luka-Abraham kuzongenisa ezulwini ubebamba amanga lo. Kepha from now on ubambe iqiniso ama promises ezibusiso athenjisa uAbraham usewabambe ngezandla wonke. Ithi lento, you've been with us. You've been with you've been with another church. Now you realize ukuthi angisindisiwe ngokweqiniso. Angimamukelanga uJesu waba inkosi nomsindisi. Mhlambe wamamukela kuphela waba umsindisi wempilo yakho wangamamukela waba inkosi. Akuhlukani kumele abe inkosi abe ngumsindisi wempilo yakho. Kufanele kube kokubili ngoba uma eba inkosi okusho ukuthi uyangena embusweni. Uma wazi ukuthi akwenzekanga lokho noma kwenzeka khona kodwa wangazivumi izono zakho njenganozake ukuthi wahlukanisile noNkulunkulu uthi bekade ngiqola abantu bekade ngiphuza bekade ngihleba bekade ithi lento kwenze manje silently la uhleli khona and be accepted into the kingdom of Christ. La uhle asizukuphakamisa isandla silently la ukhona kwenze la ukhona kwenze right now ngokuhlonipha inkosi ayimini ukuze ukuthi uma ingabuyi izophinda izokucela kanje ungalahlekelwa lithuba lokungena embusweni kaNkulunkulu. Sizothoba sikhuleke kodwa bengingaba kuhle ubaba eseza ngaphambili ukuzokhuleka athi uma ekhuleka akhuleke kanye nawe uyiguqulile inkambo yakho. One of the days soon sizoba nombhabhadiso. I-altar call yethu iba ngokuthi sizobufakazi bakho ebese uyokwenza i-declaration ukuthi ngosuku lwezifundiso ezisimemela kuKristu ngazibona ukuba isoni njengozake ungazivuma izono zami ngamamukela uJesu waba inkosi nomsindisi. Today I am one of you. Iyona ndlela esiphakamisa ngayo izandla. One of the days sizokwenza leyo nkonzo. Singakuthokozela